Kyk hierso. You fucking kaffer. Vandag jy sal waar praat. Hier is my plaas. Verstaan jy? Ek sal jou bliksem. Ek sal jou wees. Wees die baas van hierdie plaas. Fucking swart Bobbejaan. Verstaan jy? Afwethu. Sanibonani. Anibingelela manje. Ngikwatile stili kodwa manje ngiyanibingelela. Kunebhunu engilibonile khona la ku TikTok. Likhuluma nomuntu wakithi ngalendlela le eningizwe ngikhuluma ngayo. Angithi bengikhuluma isibhunu nengizwile. Lithini? Lithi swart Bobbejaan. Ek sal jou donor. Imfene emnyama. Ngizokushaya, ngizokubonisa namhlanje ukuthi leli plus leli iplazi likabani, ubani ubhasi, ubani umlungu kule plus leli. Utshela umuntu wakithi. Kosamnasi isikepselo ngoba siwazi amalungelo naso. Siyamiyeka singamshayi. Ya ne. Angikhumbuza isizathu esenza ukuthi ngiyeke emakhandleleni la engangisebenza khona. Mina ngangisebenza ngangenza ikhandlela. Awuthi ngitshela ukuthi ngaphuma kanjani emakhandleleni. Angibhedelwa mina. Angibhenywa futhi angiyona insango noma igudu. Noma imboza noma iBB noma whatever logwayi lo ngawucabanga. Angibhedelwa. Ngiyakholwa impela kodwa nje hayi angizwani nomsangano. Silapha ke elokuzana eproduction la okwenziwa khona amalokuzana amakhandlela. Ikhandlela lifika lo powder. Uma ngabe sesilenzile ikhandlela ke sayenza ke ilokuzana iproduction ngomshini. Kunalama khandlela la akuthiwa ama leftovers insalela. Okufanele athathwe lawo makhandlela lawo. Njengoba uloku wena ukhiqiza amakhandlela insalela lezi zingena edramini. Bese liyathathwa lelo khandlela lelo libhadla linjalo liyofakwa ku fan. Idrum lisikwa uhalf. Khandlela ligcwele lapho kulelo drum lelo lidonswe ngomshini liyofakwa kwilozana kwi-fan ukuze lipholiswe. Manje leyo ndawo leyo inendawo elokuzana evuzayo kunamanzi aqhaqhazayo lapho. Ngithi ngiyadlula lapho nanga umntwana omlungu emva kwami. Ngashelela ngawa. Ngacishe ngangena kulo lelikhandlela lele elokuzana elibhadlayo ngabambelela kulo ilokuzana idrum lelo. Yena uyangithuka. Nazi wangithuka wathini? Wathi wat gaan met Jojo fucking kaffer. Alikho igama engilinyanya njengalelo. Because one ngiyazi ukuthi akazi ukuthi yini kaffer. Okokuqala lokho. 2 yena njengoba ethi ngiyikaffer uchaza ukuthi mina ngumuntu omnyama uyangidelela ngoba ngumuntu omnyama and le company le company kababakhe. Ngikutshele kwavele kwasuka enye into engangingayazi ukuthi ikhona iphila kimi. Ngambheka kayi1 ngathi wat sê jy? Wat ek het gesê jy's 'n fucking kaffer. Ngathi ja, ek sal jou kaffer wees. Ngambamba ngekhanda kulelo khandlela lelo elibhadlayo ngamfaka ngekhanda mangabe usaphila la ekhona kanalo nolodu nwelekhanda. Kwaqobhoka iso lakhe lodwa ngamshiye indlopho iso lelo lasala phakathi lapho kulelo drum lelo. Ningizwe kahle. Ngamfaka ngekhanda nobuso bonke kulelo drum lelo elinekhandlela elibhadlayo eliphuma emshinini. Iso lakhe lasala phakathi lapho la ekhona mangabe usaphila
akanazi inwele noma bamenzela lokho kuthiwa i-plastic surgery. Ngasuka lapho ngehla ngaye elokuzana ku-main office ngayotshela ubaba wakhe ukuthi sengenzeni. Ubaba wakhe ke vele wayemazi ukuthi uyadelela. Angitshela ubaba wakhe wathi ngoba vele isikhathi se-apartheid vele ngizoxoshwa emsebenzini. Ngathi mina nginandaba. Ngaphuma kanjalo emakhandleleni. So lo mlungu lo athethuka lo muntu lo hayi unenhlanhla ukuthi lo muntu lo akusuka umuntu onalenhliziyo mina enginayo. Angimsukeli umuntu angimhlukumeza umuntu kodwa ngifuna ukusukela ngifuna ukuhlukunyezwa futhi. Ngoba ngiyazazi ukuthi nginhloboni kaPende. Mina ngikhathalele kuthenjwa. Umuntu nje mayebheda uyabheda. Ilapho nje ayijiki. Khathalela ukuthi ikhampani yakho ifeme yakho kwase kwacima kanjani angikhuliswanga ifeme yakho mina. Mawungibhedela uyangibhedela ziyakhala manje qhuma iqupha manje anginasikhathi. Ya manje ziyakhala anginankinga nawe. Mawungifuna endukwini futhi nakhona ngikhona. Ya mawungifuna emeseni futhi nakhona ngikhona. Mawungifuna kwinhlalo bathatha futhi nakhona ngikhona akukho la ngekho khona. So please ake sibhekisise le video le ayingiphathanga kahle. Ngiyabonga.